Uyingenza ukuthi ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzovela khona le video kambe ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqabangela kule channel qinisekisa ucindezela subscribe uzowathola zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel. Uyingenza kwethu uSimza Ngema usekhipha isitatimende ethi akaphiki ukuthi wazivakashela-ke lesiboshwa kwijele-ke Mangaung Prison, kodwa-ke kwabakanye kuphela-ke ngo-April 2018 UThabo Bester wayenemicimbi ayenza futhi-ke wayazana nabantu abakhulu kakhulu. Imicimbi yakhe yayiba-ke yimpumelelo eqasha inqwaba yosaziwayo. Uthi-ke naye wamqasha kaningana, kodwa-ke wagcina engamkhokhelanga, nokuyilapho athatha khona isinqumo sokuhamba kayombona ejele ayofuna-ke imali yakhe. uSimza uthi-ke baningi impela osaziwayo abasondelene naye, kukhona-ke nabanye abamvakashela ngemva kokufika kwakhe. Unobufakazi akazi-ke kungani kuvele igama lakhe kuphela. Kube sengathi-ke uSimza wayazi ukuthi uBester-ke osejele wenza imicimbi uqola nabantu, kodwa-ke akaze-ke abikele amaphoyisa. Isitatimende sakhe-ke kubuya sengathi noma-ke sizomfaka obeshini. Sekuvele ukuthi-ke usesikhiphile ngemva kokuyalelwa ummeli wakhe ukuthi-ke sizomfaka obeshini, asithole-ke esenindeka kwicala. Kusho ukuthi ngezovu lokho nombono wakho bayikhuluma abantu abaningi ngalolu daba-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Hlangana lapha comment section.